Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda uyakubingelela. Dlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele ukuba siphinde sihlangane namhlanje kulolu suku oluhle kangaka, usuku lwesihlanu. Sibonga impilo ngendlela emangalisayo ngoba ngaphandle kokuphila asilutho. Moya ongcwele omunye imisebenzi yakhe unikeza ukuphila. Ngoba phela mawunomoya ongcwele uzophila. Uma umoya waloyo owavusa uJesu kwabafile ehlala kini, uyakuphilisa nemizimba yenu efayo. So umoya ongcwele ungokuphila, umoya ongcwele uyaphilisa. Ayike bengibingelela nje ngayo leyo ndlela. Ngiyafisa ukuthi sigoqe sithandaze simbonge uNkulunkulu. Nangalo lolu suku sicele umoya wakho ongcwele aqhubeke abe kanye nathi nakuyo lenkonzo. Masikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathoba phambi kobuso bakho, sibonga ukusithanda kwakho. Sibonga konke Nkosi osenzele khona. Sinayo omunye uNkulunkulu esingambonga nesingamdumisa ngaphandle kwakho. Siyabonga Nkosi, siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga Baba Jehova Sebawoti. Wena odala izulu walendlala, odala umhlaba uphanyekezeni. Siyabonga. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo ukhazimulise igama lakho. Khulumisane nempilo zethu nami ngilalele. Sizwe lokho Moya Ongcwele osixoxela khona namhlanje. Sithole usidlo sosuku lwanamhlanje sokudla kamoya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Akekho njengaye nofana naye. Sizoqhubeka ke enkonzweni yethu eyizolo. Inkonzo yethu eyizolo kodwa izwele umgogodla uMathewu chapter 5 verse 10. Matthew chapter 5 verse 10 othi, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Mawuzingelwa nje ufunwa befuna ukuphila kwakho ngenxa yokulunga, umbuso wezulu ngowakho. Sikhuluma ngabantu la abavele banikeza abanye abantu umbuso wezulu, bona bawufuni. Bakuzingele ngenxa yokulunga. Bakunika nje umbuso wezulu etafuleni, zithathele kungene kulo izulu. Ayike izolo sibukeke incwadi yokuqala kaPetru chapter 4 verse 12. Engicabanga ukuthi sizodlulela kuverse 3 ku13 namhlanje. Uthi verse 12, bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Umlilo. Kube ngathi nehlelwe into engaziwayo. Uthi uIsaiah 43 mayikhuluma ngomlilo kuverse 1. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo, uxolo wena Jakobe nowakubumba wena Israyeli, uthi ungesabi, ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho ngowami. Verse number 2. Lapho udabula emanzini, mina nginawe. Nasemifuleni ayikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha, nelanga aliyikushisa. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha. Yilokho-ke la umlilo yilingo. Lithi uverse 12, bathandekayo ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto uxolo engaziwayo. Ningixolele bafowethu. Ukungalali. Uthi noma ubeka khona isinqe, kukhona okwenzayo bese buyabuya ubuthongo. Ukungalali, ngiyezwa ukuthi ngikhathazekile kakhulu, umzimba ukhathele. Kodwa-ke ngiyamthemba uNkulunkulu. Ngiyamthemba kakhulu. Verse 13. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu,
thokozani ukuze kuthi nasekwembulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Asibe nabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu. Ufika nje engqondweni njengamanje uStefano. Bathi mabe mgugudela amazinyo befuna ukumkhanda ngamatshe lasukuma izulu. For the first time ezweni kuthiwa uJesu umile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Lavuleka wambona uStefano wamemeza. Wathi ngibona izulu livulekile, indodana kaNkulunkulu imi ngakwesokunene sikayise. Ngoba kwase kwenze njani? Wayesehlukunyezwa. Njengoba ningi abahlanganyeli benhlupheko. So kusho ukuthi masihlupheka la emhlabeni, usihlanganyela kanye naye usukuma ame ezulwini. Usukuma ame ngeenyawo ame. Ngikhumbula umuntu esakhula makukhulunywa ngothando. Yazi nginqamuka kabili ngawo uqamba manga. Uyawunqamuka umuntu onganqamuka kabili aphile. Manje ngifuna ukusebenzisa lelo gama ukuthi mawuhlushwe emhlabeni inkosi uJesu inqamuka kabili ngawe vele isukuma emezulwini. Ubani lo thinta usibanibani wami? Ubani? Wasukuma wama kuthinta uStefano ngoba sifihlwe kuye. Sho njalo uKolose chapter 3 verse 3 uthi uma nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So sifihlwa kuye bazalwane. Singabahlanganyeli kanye naye nenhlupheko. Uma ulambile ukhona nawe ulambile. Naye ulamba kanye nawe. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu siyamdumisa. Okanye nathi enhluphekweni zethu. Kodwa lithi-ke uverse 13. Kodwa njengalokhu ningi abahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu. Thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe. Niyakhumbula sike sathinta abaseRoma chapter 8 verse 17 izolo. Esitshela ukuthi sizokwamukeliswa inkazimulo kanye naye uma phela sihluphekile kanye naye. Inkinga ukuhlupheka naye. Ukhiye. That is the key yenkazimulo. Uzokwamukeliswa inkazimulo nangu-verse 17. Roma 8. Uma-ke singabantwana sizindlalifa futhi. Izindlalifa zikaNkulunkulu. Izindlalifa kanye noKristu. Uma phela sihlupheka kanye naye, ngeke ulidlifa kanye naye ungahlupheki naye. So-ke siyahlupheke naye njengoba sizizwile kwizenzo chapter 22 verse 14 ukuthi laba bahlupheka naye abafundi bazongena ezulwini ngeinhlupheko. Abafundi bazongena ezulwini ngezinhlupheko. Bafowethu nathi njengabafundi sizongena ezulwini ngeinhlupheko. Ithe mina ubani? Zenzo 22 verse 14. Hayi ngikhuluma iphutha ngiyaxolisa. Kuhle ngithe ngicheck lento khona ngizoyicorrecta nje seyinhle. Izenzo bani kanti? Kodwa bengilitholile izolo. Manje ngizolithola ngoba sengiyalifuna. Ngifuna ukukhuluma ngalo. Kodwa Nkosi Jesu. Izenzo 14 verse 22 kunjalo kuba ngiqinisile kanti. Izenzo 14 verse 22 baqinisa imphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni bethi simele ukungena ezulwini ngeinhlupheko. Asiqhubekeke bekuPetro chapter 4 verse 13. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Ngoba khona abazokhala ngesikhathi kwembulo inkazimulo yakhe. Hawu, kanti uJesu beyinkosi ngempela. Ngathi nimzwile ngenifakelene ekseni ethi umqashi wakhe ethi to hell with that name. Mayethi uJesu Kristu inkosi. Uthi to hell with that name. Bafowethu, asimbonge uNkulunkulu ukwambulelwa lokhu. Lento ayembulelwanga bonke abantu. Uthi uPaul embulelwe thina ngoba singabantwana. Ayembulelwe ihlakaniphi zalelizwe. But to hell with igama likaJesu.
madoda singasisaba isihogo salensizwe ungabe insizwe ngoba indoda engabubani lo mqashi walomuntu ngiyasisaba isihogo sakhe. And esihogweni sebebaya kuthiwa kuzinhlamba eziphuma khona bethuka ubaba uNkulunkulu bethuka nje bethuka. Angithi phela bayazi ngeke besaphuma. Noma ungayeka ukwethuka noma ungancenga uxolise, you are just there forever and ever. Ngeke uphume. So kuyathuka kunenhlamba. Mntaka baba, asibambeleleni ekukholweni. Simbonga uNkulunkulu kungumusa. Umusa. Ngakhumbula ingoma ethi kwanqaba umusa. Yabona umusa, ifavor kaNkulunkulu. Iyanqaba nomuntu wecebo likaNkulunkulu. Iyanqaba ifavor nomuntu wecebo likaNkulunkulu. Ngisho sebemzingela. Uthi uJesu abazonihlupha bazothi bathunywe uNkulunkulu. Yabo the disguise le bazothi bathunywe uNkulunkulu. Thi ngilibheke ngiyamkhola uNkulunkulu uzongisiza ngisheshe ngilithole. Ilapha yangokaJohane. Uthi onhluphayo noma unzingelayo sizolithola ukuthi kubekwa kanjani. Uthi uzothi uthunywe uNkulunkulu. Abantu abazonibulala. Bafowethu asisefeni sihlukanise. uNkulunkulu asiphe umoya wokuhlukanisa. Singahambe sithini. Okay, uJohn chapter 16. Uthi verse 1, lokho ngikukhulumekini ukuba ningakhubeki. Bayakunikhipha emasinagogeni. Yebo, siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyokuthi ukhonza uNkulunkulu onantole. Uyothi ukhonza uNkulunkulu anibulala. Kwenzakalani lapha maphakathi neAfrika koNigeria? Angithi amaMuslim abulala amaKristu athathunywe uNkulunkulu. Exactly lento yakhulunywa uJesu. Kuyeza nakithi. Kuyeza. Uthi uJesu ukuba nazi ukuthi onibulalayo uyothi uthunywe uNkulunkulu. Bonikhipha emasinagogeni. Siyeza isikhathi sokuba lo onibulalayo ukuthi ukhonza uNkulunkulu. Lokhu ke bayakukwenza ngokuba bengamazanga ubaba nami. Yabona nje lo nothi to hell with that name. Akamazi uJesu. Akamazi ubaba. Linye ilanga zomjikela izinto. Kodwa akasikho lapho. Sisekuthenini. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, wozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Yabo lo befakazi uselinikeziwe izulu eplatini kwathiwa lingelakho lithathe walibekelwa ngetray izulu. Ngoba uhlushiwe kwaze kwathiwa to hell with that name. And unfortunately uyena lo the to hell oze esihogweni. Kulo asho kuye uyena osenikwe izulu ngoba uhlushiwe ngenxa yaleli gama. Basazosihlupha, basihluphile. Abanye baxoshwe emabandleni. Abanye baxoshwe emsakazweni. Qoshela ukuthi ushumayela iqiniso. Uxoshwe umsakazo okuthiwa amakholwa. Ukuxoshela kodwa ukuthi ushumayela iqiwe emayi. Amakhanda axovekile. Abantu abazazi noma bayangena noma baphuma noma bahlanya noma bagule emakhanda. Abantu abazazi. Ungasho kanjani ukhonza uNkulunkulu kodwa umelane nezwi likaNkulunkulu? Ilento ekhulunywa uJesu kuJohn 16. Loyo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Athi ukwenza in the name of the Lord. Unfortunately, inkosi izomphika. Ithi akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu. Kodwa loyo owenza intando kaBaba. Ilo oluzwayizwa alenze. Ekwazi wathi ngisho ngesingisi esithini, not all Tom, Dick and Harry that will enter heaven. Only those who fear the Lord and do his will abazongena ezulwini. Not all Tom, Dick and Harry. No. Bafowethu, ivangeli lethu linevelu, licebile, linengcebo. Akuyongena ezulwini noma ubani. Kuyongena ezulwini abahlanzwe ngegazi likaJesu.
Uthi-ke kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bey'nhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze, nethabe nokwethaba. Athi 14, uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe, ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Uma nithukwa, uthukiwe lo bengimfake ekuseni, to hell with that name. Jabula uthokoze, jabula uthokoze ngoba ubusisiwe. Usho njalo uJesu. Angibambe ngokuvuma kwenkosi ukuqhubeka kuyo 14. U14 ka1 Peter chapter 4. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nasisidlo sosuku lwanamhlanje. Asihlaleni enkosini uJesu. Usezobuya azolanda ibandla. Ukuthi nini asazi. Kungaba manje, kungaba kusasa, kungaba next week, next month, next year, or even 2030, or even beyond. Asazi. Kodwa kona kunjani? Sekuseduze. Abuye azolanda ibandla lakhe. Ungasali-ke mntaka baba. Ungasali. Ngicela uguqa sikhuleke. Simbonge uNkulunkulu namanje. uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba ngaso lesi sikhathi. Siyabonga Nkosi, siyabonga ukuthi abanye bethu siyababona bethukwa, siyababona behlushwa ngenxa yaleli gama. Siyakubona uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngoba ukhulumile ngalezi zinto. Zizolokhu zifika ziqhamuka ngababili, ngabathathu, ngayedwa, kodwa lona izwi lakho uthe uyalilinda likwenze lokho lithume khona. Namanje inkosi sizinikela kuwe. Thatha udumo nangaso lesi sikhathi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Babunze bantu sefikile emaphethelweni enkonzo. uNkulunkulu makakubusise nomndeni wakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.